Ningizimu Africa worldwide igama lami ngingo MC Pholo basishidile imhlophe emothanda. Ngiyakubingelela ke KZN Ningizimu Africa umhlaba wonke jikelele ngikubingelela lapho ohlelweni esuke sithi khona sisolve we-X. Usolve u-X asubuke kumuntu wesilisa kuphela noma umuntu wesifazane kuphela. Kodwa sibuka leyo ngxaki esuke ibhekene nalomuntu bese sithatha leli gama lika solve kube yona esilisebenzisayo. Sithathe kube kuhle ukuthi asilixoxe udaba aqala lazeke kuze masilisolve ngokubambisana nawe mbukeli. Usebenza TV channel esikuyona mawami ngicela ukuthi ubingelela abantu emakhaya bese ubatshela negama lakho nesibongo. Sanibonani emakhaya. Umuntu engikhuluma naye uAngel Wise. Angel Wise kwezothando usekwaba khona. Ayi, sange kube khona kahle. Okay. Ukhona umuntu osekwathandana naye? Ukhona umuntu esengathandana naye ubaba wengane yami. Oh, nobaba wengane. Yeah. Uphi njengamanje? Wangishiya ngoba seshadile. Shuthu ubaba wengane wakutholisa umntwana? Wangishiya. Waswakushiya. Yeah. Wasuzwa sekuthiwa ushadile noma ubona nomshado? Wangitshela inyazi ziwu6. Ngikhulelwe wathena siyathatha unkosikazi. Wakushiya nengane eswini? Yeah. Wathi useyothatha omunye umuntu? Wathi yithini izathu zalokho? Isizathu zalokho zanga angitshele ngathi mina kuphela into engizoyenza iyodwa ukuthi kuphela uyinake ingane yami. Noma sowushadile ungayilahli. Wakwenza lokho? Zanga kwenze lokho. Kuze kube manje. Kuze kube manje ngisikhulisele mina ingane. Ngiwa ngivuka nayo, ngiwasha amawashing abantu, ngiqhomisa iza zabantu. Ngenza yonke into nje kuze ukwazi ukulekelela umntwana. Ephile ngicosha insimbi. Waze waphila ke ingane. Ikhulile manje 21 akazi ngisho into yokugqoka. Usakumbone yini mhlawumbe? Kuke kwahlala isikhathi eside. Ngingambona I think 6 years. Ngathi after 6 years ngathi awuthi ngeke ngimbheke ngoba bekubulawa abantu. Shuthu samzwela usenothanda. Senako lokho mina. Ngathi ingane kasiswami asambe sombheka eGiblands la wayihlala khona. Okay. I mean eWema. Oh, eWema, yes. Yeah. Angise hostel eWema. Yeah. Okay. Masifika singamtholi uthi usemsebenzini simlinde. Sithe masimlinda kwasisho ukuthi seshawa isikhathi sokuthi sibuye sangamfica. Uthe esuka yena wangifonela back. Asefona lapha uthi yena sengizwile ukuthi benikhona ngathi yebo besazobheka ukuthi usaphila na. Ngendlela ingane ongafoni akafoni akazi nokuthi ithi njani ingane. Ayikwazi uyazi. Kade yamgcina. I think wayigcina ngaba ngom why no 11 years or 12 years. Egcina ingane. Okay. Ngifuna ukuthola ke manje ukuthi niya ingane ina 6 years nyakuyena. Nangamthola wasefona. 6 years engabonakala. Yes. Okay. Kodwa wazena wazonibona ingane sina 10 years. Zange azosibona futhi nalapho wagcina ngokufona kuphela. Ukukhuluma nayo nje ukuzwa la nephinjwana layo ina 10 years. Yes. Shuthi uneminyaka eyisithupha engayiboni kuyihluphe wena emva kalokho kube iminyaka eyishumi akayiboni uzuyafona. Njengamanje sekuphela iminyaka ewu21 ingane akayihluphi ngayo. Akayihluphi ingane uthe uke waya ekhaya. Nyako phela lo wanyaka. Uthe mayifika lapha ekhaya ingane akazange ayinake. Ezinye ingane zathengelwa. Yena awaphatheka ukuthi yena akathengelwa ngasefikile ekhaya. Imvakashela ingane akayenzeli lutho. Usekhona lo mama shade naye. Usekhona. Mana ke ma, ifisa ukuthola ukuthi imaphi amanxeba avuso lobuhlungu balomama balobaba ngenkathi esekutshena emehlweni ukuthi yena useyoshada omunye umuntu. Mhlambe ongathi nazi izinto ezabuya kumina ngomuntu wesilisa noma nazi izinto ezagcina zenzeka kumina ngenxa yokucabanga ukuthi umuntu wesilisa uyisilwane kangaka noma uhlobo lokuthi. Into eyenzeka nje eyabuya emqondweni wami. Ngabona ukuthi umuntu wesilisa uyisilwane. Ngoba bengimthembile ubaba umntwana kodwa yena ngokwakhe
akakwenzange isithembiso ewayithembisa zona ukuthi njobe engisalisile uzokwazi ukunaka ingane ngoba ngathi mina noma ungashada awunankinga kodwa mawunakile ingane nje kuphelile kanti ngisho into angekazayenza okunye okwangiphatha kabuhlungu ngithe senginaye kwafika kwabuya le yanto yayiyenzeka mina leyo kurechwa wakwarechwa yes okay so ngarechwa abantu abawu2 bangishaya baqala bangishaya ngoba nami ngangigoloza bangishaya bathi uthi phela mina ngumuntu wesifazane angikwazi ukulilwela kaphapha mangisesibhedlela kamba ngalima ukuthi laba bengikwebha ngani la enyaweni strength yes angazi ukuthi babe ngoba nami ngaziphapha mina ngisesibhedlela nje lokho kwangihlukumeza ukuthi angidecide ukuthi manje ngiyihlalele umuntu wesilisa uyisilwane mana konke lokusekuvuso ukuthi ujeno indoda una 6 months umntwana ukhulela ukuthi hayi ngicela ukhohlwe yimi ngiyoshada umunye umuntu yebo sesuvukelwa manje into ethi vele kakade amadoda anje yes wakwareshwa amadoda amabili yes kwakwabafanyana noma kwakwabantu abadala ngathi nje abantu asebekhulile hayi ingane ezincane ngiyacaba bazazi ngaphezulu kwabo mhlawumbe abantu abalabo 25 yes usakhumbula ukuthi kwakumuphi unyaka kwamu 2000 noma ungasakhumbuli kahle ngingasakhumbuli kahle yakoma 2000 yes so lesi simo sikwehlela waswathatha siliphi exathi waye emaphoyisini noma wayithusa kwayimfihlo yakho bakufica phi endlini noma estradini ngangiyofuna amatoho okay ngesikhathi kwenzeka ngangiyofuna itoho eNew German from Clermont okay wahlala eClermont alesikhathi wasuye eNew German yofuna umsebenzi yes ngoba indawo engijwayele ukuhamba kuyona ngiyocosha insimbi ngiyodayisa kahlangana nabantu ngeleso sikhathi ngane baba befuna imali noma befuna empilweni yami so lokho yawangiphatha kabi kakhulu andikahlukumezeka ubona nje ngihleli kulowa muzi ngithi into eyindoda ngiyayisaba isilwane Ningizimu Africa worldwide mama bethu abantu besifazane bahleli nezinto ezifubeni zabo man ukhona umuntu olazilo lo daba udaba lami angithi kudala kwangafani nakuqala ukuthela namanje ukuthi into uyikhulume kwakuyisikhithiyaphi kube ihlazo wafeza kwakuba njalo okay kodwa likhona usizo sekwalithola ngesimo esifana nalesi ngagcina nje ngoba ngangile esibhedlela kuphela akukho okunye usizo engangalithola endawo yange emaphoyiseni angiyange emaphoyiseni ngoba ngigazi ukuthi ngizobopha abani ngiyeke bani ngoba abantu emhlangane nabo estradweni yeah uzothola umunye umuntu bashintshana ngawe nje akukho yinaba okunye abahwitha kona njengephesi yakho mhlawumbe isikhwanyana sakho into abayithatha kwakhona ifoni lezi zakudala zazinosiba kuthiwa yini Nokia leyo inosiba kudala yes bathatha lokho nje nokunye okuphakathi engengikwazi ukuthi wakuyini phela into esifazane iyafaka noma yini mangabe so ngoba ungakutholanga ukulekeleleka lento namhlanje uyibhodla inhloso yakho ngiyazi ukuthi nawe uziclean kodwa kunabanye abantu abaphilayo abangumsifazane ababhekene nalezi zimo ezifana nalezi and kulolu hlelo asiyifihle ngoba sisuke sazi ukuthi sikhuluma ukuyiqiniso nokho noma sisuke sazi ukuthi ngesinye isikhathi kuyoba nemhuzuko nezimo zokuthi abanye abantu bathi ungazi ukukhulumela indaba uyikulumelana kodwa iqiniso lithi ingoba mhlambe usakudinga okunye ukulekeleleka okungenziwa abantu abathile yiziphi izinto ke othi uma ungasizakala ngazo mhlawumbe impilo ingaba ngcono mhlawumbe futhi zingakududuza ekutheni ukukhumbula ukuthi abantu besilisa abafani noma kuthiwa bayafana yebo lo una 6 months esiswini okulaxaza ushada umunye labo uhlangane nabo estradini bakudlwengula kodwa ukhona umunye umuntu wesilisa ohlele ekhaya uzokumayizwa lolu daba bese ufuna ukuthi kube khona indlela angasiza ngayo
Sicathulise mawami, ungafisa ukusizakala kanjani utsheniso likaMthaniya mhlawumbe sibheke ukuthi kubabukeli bethu abangathanda ukufaka isandla nabangathanda ukulekelela nanoma ngayiphi indlela ngoba uzothola mhlawumbe uthi ukululeka ngengqondo mhlawumbe uthola ukuthi uzodinga nokunye ongaba usizo ukuthi impilo iqhubeke. Mina impilo yami ngendlela engaphatheka ngayo ngiyafisa ukuthi ngathola umsebenzi okanye inhliziyo yami izokwazi ukukhohlwa okanye nje noma yini abangisiza ngayo kodwa nje esikakhulu lokho mina ngifike la eConopia ngaze ngisebenze nalokho futhi kungiphatha kabe emqondweni wami ukuthi isikhathi esingaka 2013 ngifike eConopia angaze ngisebenze ngiyawudinga nomsebenzi ngiyadinga nosizo futhi ukuthi bangangisiza lapho bangangisiza khona othune impahla zokugqoka ngakunike othune ukudla ngakunike onetohe ngakunike yes ulikhethile nitoho noma khona uthi ngiphiweke lo msebenzi ngiyawazi ayangkhethile utho nanoma ngabe yini ongaba namandla okuyenza ngayenza ngoba isikhathi esifuthi nayo ngalimala la istory sami siningi istory sami ngoba la nginje kanje alingezwa amaphoyisa athi amaphoyisa futhi akushiya kanjalo athi yini ke amaphoyisa ngangiyevele ngidayisa sweet bengane esikoleni mangihamba ngezwe mina sengishawa yinto ngemuva ngila emndeni emndeni la idayisa khona inyama everele ngangingakhona emndeni so ngizwe mina sekuthi bhuku angikhonanga ukuthi even yamaphoyisa ngoba ngangilenga kanje esibukweni awukholwanga ngangilenga esibukweni kanti isicathulo sesingale ngokomthetho ngaba iveni yanginyathela phezulu kwami ngoba bona bangivela ngemuva mina ngiphambili lokho kwaye wangiphatha kabi ngoba namanje angakwazi ukusumela ngisafisa ukusumela ukuthi mangithumela uzohamba kanjani ukusumela njani yes South Africa ikhulu zikahulumeni iminingi imibuzo bengayibuza la ukuthi uma wakwazi nokubamba inumber plate uyakhumbula nokuthi kwakuphoyisa ubani kodwa it's obvious even manje intandela ngaseverelem ipolice station ngakwazi ukusiza kulelo daba noma engafanele ingenelele yiyo level eseverelem edolobheni and umndeni nepolice station aqhelelene kakhulu kusondelene ngendlela yesimanga nanamagxatho akwazi ukuwathatha kodwa sithi ezinye zezitori asithembisa ukuthi sizolokho sizama ukuyilandelela sibuka ukuthi singasithatha sifike iphi nanokuthi imuphi umehluko ongenzeka noma singenayo ithembiso ezingaze zibe enkulu kangako kodwa siyafisa ukuthi isithembisayo sokuthi wena njengombukeli olubukayo lolu hlelo makukhona la usikeka khona nala khona othinteka khona unamandla ukuthi ungangenelela siyacela ukuthi ungenelele bese nathi silekelela lapho noma ulekelele thina ngendlela yokuthi lo muntu akwazi ukusizakala nanoma ngayiluphi usizo engakwazi ukuba nalo ukusiza uma washayiswa iveni yamaphoyisa nje ehamba emgaqweni ngasemndeni lapha vele akulula uthi ublame umuntu ohamba ngezinyawo noma ohamba ngemoto ukuthi wenza iphutha ngenxa ukuthi lapha emndeni kuhlale kunama parking abheke khona bese kuba nezimoto ezipaka khona la emgaqweni so thina abantu esihamba ngenyawo sichusha khona la umuntu omthetho ke uyawazi umthetho ukuthi emgaqweni ufana nalo uma engajahi umuntu fanele ehambe kancane kangakanani ibone esibheke ukuthi benza umthetho oqala isho kuthiwa ngabe bambona ubani uphula umthetho akusho ukuthi abamshayise ngoba uphula umthetho wapha emgaqweni kusho ukuthi abame bephume bethi uhambelana emgaqweni bese bekubopha ke mabe kubopha ukuthi uhambe emgaqweni ingcono kunokuthi bekushayise ngemoto ngoba mina indlela engangihamba kuyona kwakuseceleni kulezimo yes ngihamba ibona abeza bazongena kumina babaleka yini cha ababalekanga ngoba ngaya ePool stage ngafike ngacela umseshi umphathi stage ukuthi ngoba indlela akubhaleke futhi indlela ababhale ngayo nalapha kwistatement sami asingcwilisi ngoba ukubhala kwabo bafike bathi bona amaphoyisa bangilethe ku-x-ray
abashongo ukuthi bangishayisile nayo lento iyingiphatha kaze ngasho Makuletha estray bekuthathe kade kunjani akuvezwa ngani kodwa ukuthi ungithatha kwabo bathe babengithatha bengishayisile kwasho ukuthi kumina wakusashisa manga wakusashisa ngathi mina hayi ngibona ukuthi kungcono ngahamba ngaye ekhaya mangifike ekhaya ngibona ukuthi angikwazi ukusukuma akusukumeke lubhlungu unyawo ngamfonela lo anginikile inamba yakhe mase ngimfonele wafika futhi nangempela ekseni bangithatha ngemoto yamaphoyisa bangisaphi bangisosindisweni lapho esindisweni kodwa i-statement sami angisiboni si right lapha njengoba bafika bona ngoba bafika iphoyisa udokotela akasakubuzi yena ukuthi ubekwa yini la kwenzakaleni udokotela ayikho into wangibuza yena ngabangiqamba amanga udokotela zange angibuze lutho manje ngiyake ngithi ngibhlungu lapha esibhedlela babuye bangilande futhi ngeveni yamaphoyisa bangise ngoba phela umthetho kuthiwa manga ushayisile umuntu kubizwa iambulance kodwa bona bakwenzanga bangithathe ngeveni yabo yamaphoyisa which means lapho kushuthi babecisha icala kulungile ma ngithi kuwena iSouth Africa ilalele nephathimandla ilalele uma kuukuthi ngempela benikhankasa neqiniso asikhulumi ke nohulumeni weGNU kuphela futhi asikhulumi nohulumeni abathi progressive sikhuluma na wonke umuntu oye wakwazi ukukhankasa endaweni yaseConopia wonke amaqembu akahamba khona ake niyibonakalise ngokuthi ke nifaka isandla engingeneleleni kulolu daba bese sibuya siza kubafundisi abathi bahambisana nokuthula noxolo bashumayela izwi lenkosi odabeni olufana nalolu uma umfundisi onamandla nawe ngenelela sibuke wena njengomphakathi unolwazi lokuthi udaba nje lilandelelwa kanjani sithinte sibuke ukuthi singalithatha la silibeke kuphi iluleko zene siyilindile ngale ukuthi kuze kufike imali izokwazi ukucathulisa uma ukuthi ayi la ifanele khona uma ningakwazi ukuyiphonza futhi nayo kodwa kumqoka kakhulu ukuthi loyo uthi akanamali kodwa unemoto yokumthatha kuyoliwa le case akangene phakathi kuyoliwa leyo case othi unomqondo kufanele lihanjwe kufike uyiphi office esingangqongoza kulona akasithinte naye asitshene futhi asibhekile eceba ngani kodwa sibheke ukubambisana sisolve lo X indaba eziphumelela zibe intathe ehlukumeza lo mama indoda yamtshela ukuthi iyashada wamkela kanti phambilini wayeke wareshwa amadoda amabili uphinde washayiswa futhi imoto eneshow ukuthi imoto nemoto ephoyisa yamaphoyisa kubo wosifazane nendoda noma kuba amadoda amabili ababegibele emotweni evenini yamaphoyisa ngoba waze washo lo driver wakuyini lapho udriver noma amaphoyisa ekhona isilisa noma besifazane awesilisa nesifazane ihlezi injalo thina njengamadoda uma singayifakela izibuko nje ake silicime leli gama lokuthi makucatsha ngendoda kucatsha noSathane dlala indima nawe 079 0453 446 sibonga kakhulu ukuba kanye nawe mawami bathule bayezwa bayabuyekeza bayalibuka uhlelo bazoxoxisana futhi nathi siyabonga kakhulu ngiyabonga nami